Sesibali nayo phone. Oh, ngiyabonga. Oh, okay, nje. Sithando sami. Kuyisalala. Unini Nkosi yami? Ngikukhumbule. Yazi ngithi uyeza. Kanti ukuphi nendawo manje? Sanele. Yo, mhlawumbe le network yaze yahlupha. Sithando sami. Lethala le phone ngizwa. Uyangizwa? Ngeke ngisakwazi. Yeah? Uchaza ngizakwazi ukwenza lento. Singena amanzi wena ngiyakwazi. Shaya ovalo. Over. Ngiphelile ngathi. Sanele musukudlala wena. Ngiserious njalo. Tshela usamfuna it's over. Angiseze. Ngeke ngisakwazi ukuthandana nawe. Sanele. Kukhona abantu abasekhaya la. Chaza ukuthini uThawuzi? Uhlukana nami njengamanje. Ngiyaxolisa Madlala. Alright. Sanele. Ngenzeni? Ukhuluma nami ngenzeni? Sithando sami, ufuna ukwazi ukuthi Sanele.